Izalwa phi ingane? Khuluma Izalwa mala. kwaMbatha. Uyabona ukuthi ubulongo busebunjani okwenzile wone mina wona ubaba ugcina ngokona mina wone nobaba. Umntana uzojowa kabani umntana uzombatha phi Bona njengoba abazukulu bakho uzokambatha uzohambe bathini? mbathe mbathe mbathe. Ah, Iy'ngane kodwa manje awu iy'ngane awu lezi ngizazi ukuthi mina ngiwakabani Awu. isibongo angisazi awu isibongo senu. inkomo Nabo kababa badidekile abasazi manje inkomo ukuthi hayibo kababa umba onjani lo. masibili Manje mina benza ngifuna njani ungasho lento ingiphathe kabuhlungu kakhulu ngoba manje ngize ngabiza yona inyoni TV ngoba ngiyabona ukuthi awufuni ukukhuluma and izinto uyabona Sengaze usungeni okunalokho wena ongisho amagama la uthi wena ngeke ulungelwe lutho. Hawu mntana ngiyaxolisa. Ukuxolisa uyaxolisa Ngani? ma uyaxolisa. Ngani masibili? Bangonile nami ngaloku abantu bengisho ngapha nangapha bethi angizali ngeyinyuku. Kodwa Oh, masibili okay, mama uZinhle ufike umthole senishade noGumede noma Ngamthola sishadile. umthole senishadile. Ngoba phela ngangingazala. Wafika uyithwele la Gumede wena ma. Wafika uyithwele. wayefaka itshali. Kuyiqiniso ukuthi Hayi wafika uzomthola usushayisa namanje usaphika. Wafika uyithwele la. Wafika wambathisa ubaba ke ngoba angayimbathanga. kusho uDlokuwe. Kuyiqiniso lokho mama ukuthi wawuvele usumkhulelwe. Akathembekile. Hayi, phela Akathembekile. phela kuyasabeka nje besalukhuluma into eyihlazo kangaka yabo lento phela. Manje phela iyihlazo. ihlazo yalibo sesilisibeke thina njengomndeni la ekhaya ihlazo leli wena olenzile kuwena umzali. Ngoba phela la uwena ingqikithi kumele sizwe ngawe silalele wena masihlole Tshela nayo kanjani. indodakazi Uma yakho ukuthi itshele usakwazi ukuqamba 30 iqiniso years wonke amanga. indodakazi. 30 years unemfihlo ya 30 years. Tshela. Shuthi maningi Ikhulile ziningi iy'mfihlo ingane. nazo ma uyabo. Izozala Una 30 umzukulu manje wakababa. Zinhle. 30 Ngina years. 30 bhuti. Ngina Ikhulile 30 nje ingane. iminyaka yami ngina 30 nginey'ngane. Ingane Kunabazukulu ikhulile. manje two wonke. Ngazi nje ukuthi mina Kodwa ngisibongo Masibiya lesi engisazi ungenzani kanti mina ngempela ngempela? angazi Wathi ukuthi ngihamba angibasa ngami la. umlilo ngishisa umuzi. Ungenzani Masibiya? Awu, Sanibona. Yebo, ngiyaphila kodwa. Ah, siyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Hayi sikhona bakithi. Hey sesihambe sasafika izulu kude. Hey, ukude kondengezi. Eh, Yebo, hayi nami-ke ngangena ngasondela. Abazali bese ngibatshelile vele ukuthi ngiza. oh, bakhona. Eh, bayazi nje ukuthi ngiza nje ba-awu. Hawu ndodakazi. Hey, umuntu Baba. ake namhlanje umuntu uzokaphuze noma itiye elishilisayo-ke. Ehhe. Kade sasishaya lezi ey'bandayo. Wafika ney'nsizwa kwenze njani manje? Hayi baba nje Wavela uma wakho nje. anizwani. Hey, angisamazi unyoko wavele nje wathi Hayi baba ufanele ujike uyazazi iy'nkinga sishiya nazo angithi uyakhumbula ukuthi isangoma sasitheni vele. Sizele. sasho isangoma. Eh, sizele kona-ke la namhlanje baba. Eh? Pho wazi ubhadale isona isangoma lesi. Eh, no okay, baphuma mina nguMalandela suka kwiNyoni TV. Oh, usabona Malandela. Awu Malandela, awu wangikhumbuza kaMashu khona umgwaqo kuthiwa uMalandela lapha kaMashu. Oh, Eh, okay, okay. Manje nithini Malandela? No, babuGumede njengoba sila sisuka kwiNyoni TV sibhalelwe uZinhle wasicela ukuthi ucela sifike futhi ubeshilo ukuthi uzomcela ukuthi anihlanganise. Eh njengoba Njengabazali bakhe. yes, njengabazali. Hayi ngoba uyahlupha umama lo. Ngempela ngempela wemasibili kwenzeka yini enze uyazi mina ngithi ngikuphathele ingane yami ngoba engibizile ngithiwa ngiyiphathele nako kumnandi Ngiyabonga. nawe ngakuphathela konje kubi nithi kwenzekani BabuGumede la kunodaba esize ngalo uZinhle engazi ukuthi kunezinto ezomhluphile kakhulu ekhayeni lenu noma Eyi, kwakho. ngempela ingane yami ayiphasi ngisho esikoleni uyazi yazi ngifuna abe udokotela lo ngangithi uzoba ummeli lo Okay, mhlampe ukuze sihlale udabeni babuGumede ngicabanga ukuthi nawe uyalazi ngoba ushilo maye esichazela yena uZinhle ukuthi ubaba wakhuluma nawe baba. Masibiya khuluma ingane yenzeni Mhlampe Zinhle awusibeke kwenzakalani ke ukuze sizame ukuthi mhlampe abazali bakho nje behluke. Masibiya khuluma kwenzakaleni Hayi, baba, ngicela enganeni ukuchaza. Baba njengoba ngangikutshena sasingangihambile njengoba ngikubizile la emqashweni wami ngangihambile njengoba nje ngilana ngiyajabula ngangisangomeni njengoba ngangikutshenile. Hawu usuhambe izangoma Masibiya. Yebo baba phela uyazihamba izangoma uma ufuna ukuzazi. Masiphila wathula nje ingane ikhuluma. Okay, ingane ngambiza asumlinde ngoba usakhuluma baba uGumede. Ey, Oh, akakaqedi. esifika kuwe weekend. Ngicela uqhubeke, ngicela uqhubeke Zinhle. Uyabona? Asithi kwehlisa kancane khona khona sizokwazi ukuzwa kahle. Ukhuluma ndodakazi. Okay baba, usuyangilalela. Baba, kunedaba la engizinalo njengoba ngimbizile la baba emqashweni wami, ngiyazi awushayisana noma uma izenza zenza wangipha wena baba. Wazi ngani? Ngoba ngiyasho nje baba. Wazi ngani? Masibiya uthuli nodaba olungaka. Wena Sibiya, wena Sibiya. Ngempela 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 yini uthini wendodakazi khuluma. Yabona manje ngathi ngashaya ayikho into ephuzwayo la. Hayi uzoyithola. Oh baba, and sengiye ngezwa-ke ngasey'nkundleni zokuxhumana. Uzwa, utshelwa abantu wena kuyihlo. Kuyihlo ngiyakuzala mina. Nawe nje une-stress baba sakho uMasibiya ngithi. Uyangibulala lo mfazi. Ngithi ngihlezi kanti ngihlezi nenunu. Hawu, ngikubulala ngani baba? Uthini ithini ingane? Ithini ingane? Wathula nje. Nami iyangithusa le nto eyishoyo. Iphi usuwakhumula neringi, iphi ringi? Hey, maningi isho. Okay, Zinhle. Wepha abantu, utshapha abantu wena. Akumalandela baba. Wemalandela. Ulandela iy'ndaba zabantu wena, uhamba ulandela iy'ndaba zabantu wena. Eh. Baba, Ngempela ngempela uzosusa uchuku la ekhaya. Oh, okay baba, okay, anginje manje unenkinga kwakho. Unenkinga ngithi. Wemalandela. Ayikho, okay baba, ayikho. Wemalandela. Okay baba, ngicela ukubuza comment, ayikho inkinga onayo kwakho. Malandela ingane yami ngiyayithanda Malandela. Ngiyayithanda ingane. Wemasibi. Ngempela Okay, hayi hlala phansi baba. Lento ngifuna ngifuna le ngifuna ukuyiqonda le ngifuna ukuyile. Hey, ingane yami madoda. Uthona sibiza uma wakho kuphela. Baba Gumede, Uthini? Hayi ngempela. Baba Gumede, ngicela silalelaneni. Malandela. Usuka le usuka khona uzongilethela iy'nkinga la ekhaya. Ngempela ngempela uqondeni. Okay, baba Yini le wena uhamba na nikatene noMalandela ngizosusa ujujubu. Okay, mawami zikhona iy'nkinga eninazo. Ikhona into ezongisiza Okay, mawami, ngayo. Zikhona iy'nkinga ey'khona mhlawumbe uZinhle aseke waxoxela ngazo. Hayi bengakangixoxeli lutho. Awu ma usaphika namanje. Ubengaza Ngiyaphika, bengazangitshela lutho. ubengaza kutshela Wena lutho. ma wazi lutho. Uthatha le komunye umuntu uletha la ekhaya. Ngempela ngempela kanti umfazi unjani? Oh, okay, okay mawami. La kunodaba lokuthi ingane uZinhle. Angazi noma ngizoyibeka kahle njengoba wawungichazelile. uZinhle ngathi kunenkinga yokuthi uke wawumuntu okade enokuvuka imimoya. So wahamba wayobheka ukuthi labantu aba Isiphi leso sangoma? Okay baba. Leso sangoma ngifuna leso sangoma size la. Ngoba lo Simtshele. esesayisho lento esayisho and nami sengikuvile lokho. Ukholelwa esangomeni? Baba kuyiqiniso ukuthi uma Ukholelwa esangomeni nguyihlo angilahla ndodakazi. Baba Mawami, okay, okay, ngikulahla. okay, ake ngivele ngibuza. Wemalandela. Mawami, Wemalandela. mawami, ingane Wemalandela. ingane yakho. Ngizokulandela na. Okay, ingane yakho Zinhle. Ngizokulandela wemalandela. Okay, baba Gumede kancane. Ingane yakho Zinhle. Yebo ingane yami. Izalwa ba? Izalwa yimi impela. Ubani? Ubani umabwana? Ubani ubaba wayo? Ngathi angimfaki isiphandla. Ugumede. Ngathi ngimfaka isiphandla wathi angingifaki isiphandla. Ngimhlabela inkomo wathi angingasifaki Isibongo isiphandla. sakho leso. Ngamhlabela inkukhu wathi angingasifaki isiphandla Ngizoba senkukhu. wayefihla Okay. lezi zinto zakhe ayezenza. Ngamhlabela idada Okay, wathi ma. nedada angalifaki. Kanti Akafuni isiphi yena isiphandla idada. esizongena kule ngane? Oh, okay. Okay baba Gumede, mawami, ubaba Zinhle nami. Uyena lo. Uyena lo baba. Uyaqinisekisa lokho. Ngiyaqinisekisa uyena ubaba kaZinhle. Nayi le ndoda ephethe le nto unayo le nto yokuthesta. Sitheste la ukuthi igazi lami leli. Nayi le ndoda iphethe le. Mawami, mawami into ehlukumeza uGumede njengamanje. Ngiyabona ayikho into Sengiphuza utshwala ayiphi iniphu. Baba no. Othi ngiphuza iniphu. No, mawami. Ungaphuzi ezokusiza lo. Njengamanje Baba, Ayikho. inkinga ilingiswa ngotshwala, lalela phela baba baba. baba Gumede. Iniphu. Iy'nkinga ilingiswa ngotshwala baba, ngicela ulalele. Kodwa Lento izosisiza ndodakazi yami sonke, baba. Nami ungenzani? angithandi. Oh, okay. Ungenzani ndodakazi yami? Okay, Ngathi okay. ukuthengela ama-chips Oh, oh, okay, ndodakazi. okay, babugumela. Ukuthengela ama-chips mfethu. Okay, babugumela. Ah, kodwa Okay, ungenzani mama, Masibiya? mama, Ah, into kodwa. into esiyitholile ukuthi ubaba uGumede usehlezi Indodakazi yami le. usehlezi nje Uzalwa yimina. Monday to Friday. Okay, okay. Indodakazi uzalwa yimina. Oh, Okay, yeah. Ingane yakho baba ungidlule siyakuzwa, siyakuzwa ingane yakho. Akekho. Uyangipha le ngane Yabo, noma ngikweletela yona. Uyangikweletela le ngane noma ngitshayise noma ngiboleka. Ingane yami le. Uzongilalela lo sephuza kangaka nje utshwala. Oh. Okay. Engasangizwa nokuthi ngithini. Iyiphi imbangela emenze waphuza utshwala? Ulalela umanga sikhona Yema Sibiya, Noma mama, Sibiya, mama. Ungenzani Mama. kodwa? Sorry ma. Ngoba ngakazi Yini emenze wanje? Yini emenze waphuza utshwala ngale ndlela? Angimazi phela uphuze uphuzele kuliphi iphuzu. Kwaba ukuhlukana nje Okay. ukuhlukana nje kwabo. Ngicela silinde uyazi inhle yakho. Kwaba ukuhlukana nje kwabo Awunalo iqiniso. Uma wa-move on, uma usenenye ingane ngaphandle. Usenenye Ubaba ingane. akakwazi lokho. Hawu, Ubaba akakwazi lokho, umfihlele nobaba-ke. Ziphi inkomo kababa? Umbona nje. Ngithumela ninako emalandela. Hamba ungilandele inkomo zikababa lezi. Kade ngangiyisa inkomo zami. Ah, kodwa Oh, okay. indodakazi. Masibiya, masibiya. Ah, kodwa Lapho uMasibiya uzinhle wami. akasekho. Futhi Ah, futhi kodwa na futhi zinhle nawe zinto ndodakazi. evelayo. Ah. Awuzalwa. Ubaba olalo ngikhuliswe uyena lo baba kanti nami akangizali bengingakwazi lokho. Umuntu uyindodakazi yami Oh, wena. Ngiyavuma ngindodakazi Okay, yakho okay, mama. ngokunginakekela kwakho kodwa ngegazi angiyona. Ah, kodwa, ah, kodwa, ah, kodwa, Oh, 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 wangibulala oh, okay, Masibiya. mawami. Ah, Le wangibulala. nkinga sasikuyona yini yakwenza wafihlela ubaba lento le? Masibiya ungenze nje. Into eyenza ukuthi ngimfihlele Baba ubaba. ngicela uma Into eyenza ukuthi ngimfihlele ubaba kwesebhizi. Ethi nje nje akazali inyumba. Uyabona wemalanda Oh, okay. ngifuna mina ungizwe kahle Yabo. ingane yami izalwa yimina Impela. indodakazi yami ithambo lami Yeah. iyona kuphela Okay. wena ngempela ngempela uthi kwenzekeni Ngithi la sibizozindle ngodaba oluhlupha yena njengendodakazi yakho endala. Uzinhle ubala indaba yokuphuza, ubala ukuhlukumezeka kwakhe kuzinhle. Ngiyaphuza malandela washo ngancanwa Oh, okay kwamanje ngokwaba like uzinhlukwane nemimoya evukwa izinto zabantu abadala kwazi kwamphoqa ukuthi ahambe ayobheka ke into zakhe. Ngimthathile umntanami ngamyisa laphana kulobani udlokovu lwamuntu lokuthi ushaya amathambo ngisho ebusuku ngisho emini. Okay, uthini kudlokovu? Udlokovu uthi kunento angazi ukuthi umama kaZinhle akafuni ukuphumela obala. Yeah. Akafuni mina wazi umfazi uyamncenga umota wodwa uthi wemfazi ngitshele phela ngempela ngempela kuyiqiniso. Yebo, yebo kunjalo. Manje angisanga Oh, okay, wathi oh, okay, wathini udlokovu? Angithi wengekho engahambile yena. Wathini udlokovu? Mina ngithatha ingane ngayisa kuDlokovu. Yebo. uDlokovu wathi lokhu engikwenzayo ingane ngiyazama ukuyifaka isiphandla senkukhu ngiyifaka isiphandla sehhashi noma senkomo ingane ayifuni lutho lapho. Yebo. Engathi umuntu ah, mina ngisazi kodwa nangu ungakhuluma uthini mawami? Oh, okay, okay, engakhuluma ke zinhle. Yebo. Wathini udlokovu? Udlokovu washo ba wasitshela nje sinobaba ukuthi mina angiloli ithambo lakhe. Hawu Ubaba uyakwazi lokho ukuthi hayi ndodakazi ngeke uyaphuza nje akusho. akufihle lokho angakufuni uku-accept ukuthi mina nginobakhe. Ukuthi awu. Angivumi. So kunjoba Angivumi ingane yami njengoba usungaka wena eyami ukhulele ukhuliswe uyena udlokovu. eyami ingane. Babudlokovu. Uthi Mina bengidinga uthini yami uma wakho? nabuzona. Okay, uthini uma wakho ma? Into ekhulunywa ingane nekhulunywa ubaba. Ngiyajuluka Ubaba. ukuthi kuyabanda kodwa ngiyajuluka. Ubaba. Uthini mama? Iqiniso elingakanani uma ungayiqinisisa ngoba kuthiwa wena nalento enyanga ayi Khuluma musu Hayi indaba yenyanga ukuthi angikholelwa kulezi zinto lezi zenyanga. awukholelwa. Hawu. Angikholelwa kuzona. Ngobani ma? Ngoba zibuye zingashayi khona Hawu, emaqinisweni. hawu. Kuyishaya eceleni. Wena ungangizumzulu wena. Umzulu angithi ma. Umzulu. Impepho. Wabona lokho nje ukuthi uhambe ngale mina ungangitsheli ukuthi usuya lapho kulabo Ababona. Ngoba nawe ngiyakubuza ukhuluma nawe iqiniso, kubalulekile ukuthi bekubalulekile phela ngoba imini ngilimalayo. Iphi Wena impepho? uyathanda nje ngoba kungalungile ukuthi ingane yakho. Impepho iphi? Ngoba le ngane ngiyayishunqisela. Sikhama nabantu mina ungasa Ibona phela mhlawumbe abazongisiza ukuthi wena mhlawumbe ugcina usungitshela ukuthi Ngoba yes, ingane Ingizwa ingane ngabantu. izamile, ngizamile ingane ukuhlala nawe phansi manje. And Lento kuyavela abantu ukuthi abadala. kuyavela ukuthi Wena ayizalwa. ufuni kodwa ukusho iqiniso. Ayizalwa. Ayizalwa uba. Izalwa yimina le ngane, mina ubaba wale ngane. Izalwa ingane yami le. Okay, mama ngicela Yami le ngicela ngane. usichazele usibeke esithombeni. Ingane yami le. Ngoba phela Ingane thina yami. sikwaziyo ushadile nokushadile noGumede kade esho ebuza naneringi futhi ngizwa nengane ithi ngazi ukuthi Iphi ringi? Awusafani nanelingi, ilingi yami. ukuthi ngazi usendlini. Ngithengile nelingi, iphi Okay, ilingi? okay, asithi ukulinda. Ngafaki nelingi, Okay, iphi ilingi? Mawami, udaba lolu daba lolu. Kodwa malandela, welandela Ngiyakuzwa into njengamanje zabantu. uyaphika. Malandela Kodwa futhi ulandelela. kodwa futhi ekuphileni Baba, yehlisa umoya. ekuphileni kwakho lento isihlukumeza umndeni wakho. Angazi noma ngizothi kusawumndeni wakho. Indodakazi yami. Kodwa umndeni wakho ukuthi Ngabe udokotela. Okay, okay. Ngabe udokotela. usazoba uyena udokotela. Mase Usazoba uyena. ngilungise nje iy'nkinga zami Usazoba lezi, uyena. njengoba nginilethile. Simshiselaphi impepho uma wakho? Shisela kaGumede. Hayi bo ma. Ngoba ngithi Okay. ngifaka Hayi phela wala. Hayi kodwa ma wakhe Hayi bo, ma, kodwa yini yini kwenzekeni? Manje ubaba usewaphenduka. Nadliwa Uyajabula nje yini ubaba enje. kodwa abantu Ubaba uyamstressa le nto akalali ebusuku ubaba Hawu, usengena emphuzweni. Semuthi usephila Akalali ebusuku. ngotshwala nje. Uhlezi. Usephuza Manje utshwala impukane. ukuthi ibona obuzoxoxa Yini ingqokozo sengabudlala ingqokozo kodwa makumele Ngoba phela uwena ma ufanele usilandise ukuthi Wena kwenzakalani. Akuchaze ukuthi uma ulanda iqiniso sengiphuza ingqokozo ngaqala Okay. ngejamisini mase ngiphuza Baba. ingqokozo. Ah kodwa makumele ungenzana. Mm. Wemalandela. Okay mawami, ngicela usilandise. Ungenile emshadweni wakho, ungenile emshadweni wakho. Kodwa ngiyakuzwa ndodana. Angazi noma uZinhle umthole usukuwona yini. Ah kodwa indodakazi yakho. Hayi, hlala phansi baba. Kodwa indodakazi yakho. Buka bengikuphathele nemali indodakazi. Ah kodwa indodakazi yami. ah. Okay baba uzomupha imali akunankinga. Uzongipha baba Mase imali. sihambile nje uzomupha imali noma Ah ungayishaya. kodwa ngiyayithanda indodakazi yami. Wema kumele. Mina bengifuna ukuthi masibuye ukuthi le mali ize kuwena. Kodwa manje angisazi. Malandela. Okay, Ya, baby, okay. Awu. Ubaba yabona manje ubaba uhlukumezekile, mfo uqamba mama. Uhlukumezekile ngoba awukwazi ukukhulisa ingane izibe intombi ibe ngaka. Kube bese kuba ukuthi Enhle kanjani bese- indodakazi bese kuba yami? ukuthi ekugcineni kuzovela ukuthi ingane ayizalwa uyena. And uyabona nje ma awuxoxele ukuthi ayikho mina Wema esayizolo Sibili. isho. Khuluma Abantu engikhuluma iqiniso. nabo ngikhuluma noGumede. Wema Sibili. Ngingathi nje eqinisweni Yeah. ngase ngikhuluma iqiniso. Uhlanze Thula, Masibili. Abebuza Hlanza abantu. Masibili. Baba phela Noma solalela ungahlanza izambane eliphelele Masibili, ahlanza Masibili. Okay, uzohlanza baba izambane akunankinga Gumede. Bebiza abantu bengikhuluma ngaphandle bese ngiyinyumba ngizala. Okay. Asiye manje bothi hayi lo buhlungu mhlawumbe bengizwisa bona njalo ngikhala inyembezi mina abantu bangaphandle. Untshontsha ingane esibhedlela. Ah Bafuna ukuthi phela ubaba ke ubaba uyangihlukumeza naye ngokwakhe phela kithi ufuna umntwana la ekhaya. Okay. Hayi nami wazi kwenza kanjalo ke. Sikwazi ukuthi ngiye ngaphandle ukuze nami ngiphume le stress esengiphatha. Ukuthi ingane Wemalandela. ingane nsuku zonke. Ngabelandela iy'ndaba zabantu niswisa ubuhlungu. Mina nje ngibuhlungu ma ngoba manje ngifuna uzazi ukuthi ngiyiphi ingqikithi yami ngizazi nami. Phoyisa khuluma nawe bophe. Oh, okay. Bophe phoyisa. Angizazi ukuthi Mubophe. and iy'ngane zami ngizothi uma ngithi ngithi Ah, kodwa Malandela ungenzani Malandela? Ndodakazi yami. okay baba. Ndodakazi yami. Yebo baba. Yazi Hlala phansi, mntana. Hlala phansi uzolunga. Ungenzani Uzodlula lokhu. Masibili? Uyajabula ma? Ifilingi yami. Uyajabula? Ah. Okay, Ngijabule into Gumede. Ngibuyela endaweni yakho. Okonakele Ah, kulungiswa kodwa ngomlomo. Malandela mfowethu ungenzani? Hawu Okay. kanti njengoba iminyaka emingaka mina into zami ingalungi wena uzothi into eyonakele ilungiswa ngomlomo ma. Ah, Malandela. Oh, okay, mawami Masibili. Izalwa phi ingane? Khuluma Izalwa Malandela. kaMbatha. Hawu. Kambatha futhi. Zinhle Mbatha. Oh uzongibhathisa mina. Hayi ngiyaxolisa baba. Uzongibhathisa ingane yakambatha. Okay, ma. Uzongibhathisa mina. Ingane Ziphi ingubo zongibhatha? ingane ihluphile isikhathi eside izama ukulungisa impilo yayo. Yabuya yeza yabuya yeza. Hawu uyangibhathisa. Yabuya yeza kuwena yakutshela ukuthi ithola ini nani nani. Uyangibhathisa. Yini ungazikhathazanga ke pho isahlala nawe phasi okokuqala ngoba uyazi ukuthi ingane akusiyo. Ngathi ngikaniwe. Yagula phambi kwakho ihlushwe izinto. Yini konke lokho yini ungakuthathanga wena wakubona kuyinto ebalulekile. Ayiphasi. Mina Ayiphasi. ngisaba ukuthi ubaba uzothini. Uzothini ngani kodwa Ingane Masibiya yakho. Uthi mina ezami izinto ngizothini? ngezinye Ungathi indlela. ngikuthengela i-stick sweet Wasabela ubaba. Masibiya. Ngoba phela ubaba Okay. Uthengela uyamtshela i-stick ukuthi sweet ngane yakhe. uphethe zonke U-right nje ubaba nje. Manje wefuna ingane phela ngisho baba. Wakusebenzisa lokho wena ngani ma uyabona ukuthi uburongo busebunjani okwenzile wone mina wona ubaba ugcina ngokona mina wona nobaba. Umntana uzojowa ngabani umntana uzombatha phi Bona njengoba abazukulu bakho kambatha uzohambe bathini? mbathe mbathe mbathe. Iy'ngane manje Awu iy'ngane awu. lezi ngizazi ukuthi mina ngowakababa Awu. sibongo angisazi Awu isibongo senu inkomo Nabo badidekile abasazi manje Inkomo ukuthi hayibo, kababa. umba onjani. Masibiya manje ngiyafuna ngasho lento ingiphathe kabuhlungu kakhulu ngoba manje ngize ngabiza yona inyoni TV ngiyabona ukuthi awufuni ukukhuluma and izinto uyabona Sengeke zilungile okunalokho wena ongisho amagama la uthi wena ngeke ulungelwe lutho Hawu mntana ngiyaxolisa. ukuxolisa uyaxolisa Ngani? ma uyaxolisa Ngani Masibiya? Bangonile nami ngaloku abantu bengisho ngapha nangapha bethi angizali ngeyinyuku. Kodwa Masibiya. Okay, mama uZithe ufike umthole senishade noGumede noma Ngamthola sishadile. ngomthola senishadile. Ngoba phela ngangingazali. Wafika uyithwele la Gumede wena ma wafika uyithwele. Wayefaka itshali. Kuyiqiniso ukuthi Hayi wafika uzomthola usushayisa namanje usaphika wafika uyithwele la wafika wambathisa ubaba ngengoba angayimbathanga. kusho uDlokuwe. Kuyiqiniso lokho mama ukuthi wawuvele umkhulule. Hayi, phela Akathembeki. phela kuyasabeka nje besanikhuluma into eyihlazo kangaka uyabo lento phela. Manje phela iyihlazo. ihlazo uyalibona sesilisibeke thina njengomndeni la ekhaya ihlazo leli wena olenzile kuwena umzali ngoba phela la uwena ingqikili kumele sizwe ngawe silalele wena ma Tshela nayo indodakazi uma yakho, ukuthi itshele usakwazi ukuqamba iqiniso 30 years zonke amanga 30 years unefihlo ya 30 years shuthi maningi Ikhulile ziningi imfihlo ingane. nazo ma uyabo Izozala Una 30 umzukulu manje wakho. Zinhle. 30 ngina years. 30 bhuti ngina Ikhulile 30 nje ingane. iminyaka yami ngina 30 nginengane Ingane senginabakhulu ikhulile. manje two wonke ngazi nje ukuthi mina Kodwa ngisibongo Masibiya lesi engisazi ungenzani kanti mina ngempela ngempela? angazi Wathi ukuthi ngihlala angibasa ngami la. umlilo ngishisa umuzi. Ungenzani Masibiya? Mama mama usibe eyakuphi ingane ke usushilo ukuthi uyakambatha eyakuphi like mama mina kufanele yenzeke njengamanje ingane inenkinga like kwababuwayo kusakhona umndeni wayo ukhona ithini into nakambatha. Khuluma. Khuluma Masibiya. Sefana ngikhuluma iqiniso-ke manje. Khuluma Masibiya. Cha phela angithi mama kufanele Khuluma kulungiswe. Masibiya. Kufanele kulungiswe Wena ufuna makufanele ukukhuluma nami? Siyagumede. Masibiya khuluma. masibe makufanele Khuluma makufanele Masibiya. sigeze umuzi wakho Gumede fanele ugezwe ingane ikhishwe ngendlela mhlambe nayo ikwazi ukuthola into zakubo. Ikhishwe ngendlela manje iye Lo wami ubaba ongizala Ngambatha. usaphila nje. Usaphila. Lo wangempela Ingane- Gumede lo usaphila. Angazi-ke manje waphela. Bakunezimpi. Ugumede Athi mu. sagcinani iminyaka Usho mu. Kanti Ugumede uthe lo. umbatha umbatha. umbatha isibongo kodwa manje kade sagcinana angazi noma usaphila noma umuntu osewahamba emhlabeni ngazi. Manje ney'mfihlo, ma. Ah, Mamisha. For 30 years ma. Mamisha. Mama wayenza kanjani le? Mamisha. Wayenza kanjani? Okay, mhlawumbe ake ngibuze kanje. Umbatha lo wayegibela ihhashi. Sifuna ukuyikhalisa. Ah. Umbatha wagibela ihhashi muphi manje? Umbatha phela sasinaye le eDanton. Usaphila baba lo mbatha. Sidla naye isitambu lapha. Uyibona into ungabe siyonakele ungazi manje isilungiseka kanjani. Ah, kodwa Phela ma Wadlula usushilo naye. sizolungisa. kodwa malandele, kodwa malandele yini? Wemasibi yini oyiqonde? Mina manje Ufunani ngempela? Ubambatha lo usaphila. Bambatha ngalo umsaphila Hayi bo. sekuyiminyaka. Ubaba wakhe uyamfuna uyise. Manje mina Uyamfuna ngithola uyise. ngiyamdinga nami Uyamfuna uyise. inkinga nje. Wena Ufuna uyajabula nje ubaba impilo wakhe. nje. Ufuna ubaba wakhe. Khona ngoba phela ngathi ingane Ufuna Asingane ubaba Uhlala wakhe. lephi naye? Ubathi Sihlangane le kuMaritzburg. Ikani lo Maritzburg. Imuphi lo okhuluma ngayo Gumede Dalton owagibela ihashe? Umbatha. Kube nombatha. Kusho ukuthi wesi times 2 yena. Uyena Wethi owagibela times ihashe. 2 times 2 times 2. Athi Mhlawumbe umbatha washo ngala ngoba phela ugumede ngala umbatha Inkosi ngala. ngani umusasho yena lo. Engangimazi. Ah, Okay, wadlala okay lento ngempela. asike siyigoqele bemfishane. Mama ngicela ukutholela ingane isibongo. Okay, isibongo uyazi ukuthi ngicela sizame ukuthola lento yakambatha. So hamba Okay. siyokwenza i-blood pressure. Yini i-blood pressure? I-DNA. Siyokwenza i-blood pressure. Oh yini? I-blood pressure. No, okay, ayikho Blood pressure. ayikho Ayikho lo. ayikho into enjalo Blood kulungile. pressure. Angithi baba vele nangu ma uyakhuluma ukuthi yena akuthola kudlokovu. Oh uyavuma. Uthi yena akuthola kudlokovu kuyikona Ah, uyavuma. inkomo kababa. Oh, okay baba Gumede kulungile. Mama uzoyilungisa kanjani lento? Inkomo kababa. Manje sefuna ngilungisele ingane futhi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyelapha. Ambatha. Ah, okay mama Bona ngithi uyakwazi lapho. Bona nje bhuti xa simbuza uyakwazi lapho. Etholalila nje ngalolo suku kwamgcina ngalolo langa. Hawu hawu hawu. Ubona uyakwazi. Yazi Kodwa angisazi ingane futhi yami. kade kumama la. Engane uyabona nje masibiya mina ngicela inkomo kababa nobulongwe bakhona. Ngiyayicela Awusazi nomfana futhi wayeyilungu. Shuthi nje mina ngiveza Ngicela nje. yonke leyo nto. Okay bamgumede mina ngiyazwelana kakhulu nawe kodwa ke Hey. kodwa ke Hayi. baba into ebalulekile njengoba iqiniso njengoba Ngiyazenza iqiniso lezi usulazi ne? bazali. Njengoba iqiniso usulazi Ndodakazi, nangu umuntu omlethile uthi ufuna ukukutha uthini kwenze njani? ngithi mina yabo nje uswazi iqiniso ngiyakubongela iqinisweni osulazi ukuthi Inhliziyo izindlu yami inje. ukuthi uzindlu akusiyo Inhliziyo yami ibuhlungu kanje. Hayi baba ngowakho ngokwemoya nangokuthi ukhulisile. Okunye nokunye sizokulungisa. yes. Wena nje Ingane uhlezi ingane akusho ukuthi Biza baba ngoba ngazi wena. Ingane akusho ukuthi isizokulahla noma izokhohlwa wena kuphela nje kufanele kulungele part lencane yesibongo sayo. Uzothini uMasibiya? Nangu uMasibiya. Masibiya uthini wena? Uthe Ingane phela izokuthanda kwaphela ikhulele kuwena. Impepho Njengobaba izoshiswa. wayo. Impepho ngeke ikwazi ukushiswa phela ngithi mase ngikhulumile iqiniso. Ngomalandela. Ukuthi ingane yahamba. Khuluma Malandela, ngizwa ngawe. Lo mbatha loyo mama Ngomalandela, khuluma ngizwe ngawe lo Ngizothini? Ulindele kuwena. Hayi, ngizothini? Ukuthi nami angimazi, ngihambe ngifuna Awumazi. nje nami ukuthi Yini ungamazi? Asasidlala isitambe Dalton. Asasidlala Dalton sidla isitambe. Imuphi lo mbatha akhuluma ngayo wesitambu eDalton? angimazi kodwa nje mhlawumbe ibongo ziyafana phela noma uyena noma omunye. Wena bakufa umbatha. Yazi ngiyahleka kodwa ayikwazi ukufana ibongo mama. Hawu. Yazi uyakwazi Umbatha, uyambona nje. Usubanjiwe. Ubanjiwe manje ulothi Uyazi zizakala ibongo zifana. ulothi usindisiwe manje ngithi nginenkinga abantu abadala Hawu, yes. Ulothi sukuma uthandaze, ulothi angithandaze, umthandaze awungisizi kanti wena uyazi usumele ngenze Ngithi njani. asiye Awusho empephweni Ukuthi isikhathi esiningi akaphumi. bengakholelwa kulawa Oh okay. lawa bokubona bona la. Okay mama Ukholelwa. okay. Uma usindisiwe nje na awukwazi ukukholwa Oh, okay. ezinye izinto eziseceleni. Okay ke masike sibe eceleni yenkonzo. Uma uthi awukholelwa kulabantu bamthatha phi ukuthi uzindlu zalo mbatha? Njengoba nawe Umbatha usuze wavuka. bamthatha. Umbatha bamthatha phi uma uthi awukholelwa? Baphela umbatha sasidla naye Lalela isitambe. and lento abayishoyo uyayazi umbatha uyamazi futhi nawe wazi kahle ukuthi uzindle lo akusiyo wakho. Lento abayisho le bakuthatha phi lo ithathwe phi uma uthi wena ukholelwa kubona? Ukuthi le nto kade ngingakabo kade ngingayinaki le nto leyo. Uma into engako ungangayinaka Ingane. ingane ibize isibongo Impepho. kwenziwe imicimbi kushiswe impepho Ngaba- ifake ngaba- iphandle wena Ngaba- awuyinaki into Masibiya. ungayinakile leyo into Masibiya. ungayinakile. La ekhaya kuba nenkinga Masibiya. basihlale nje sisokuma Masibiya uqondile. babezoshisa impepho yakho ubaba uthi usenza Uqondile. umsebenzi bengigula mina Ngishisa impepho angivalele yakakwabe ekamereni athi ngishisela ungaphumi umbatha. athi ungaphumi Umbatha icala ukuthi athi uyangibathisa. ungaphumi kanje ngoba phela la Umbatha I'm a part of the family umbatha, why it's mina Oh, ngaphumi okay, okay, Ah, okay, kodwa Masibiya. Masibiya yini mawami into ebiyenza ukuthi ma kunemicimbi kushiswe impepho Ah, kodwa uyivalele Masibiya. ekamereni Masibiya Ukuthi phela ngempela bengakholelwa kulezo zinto lezo. Kodwa ke izinyanga uthe ingane mase ibhizi ngibelesela ngalokho kwahamba kuhamba ngakholelwa. ilungiseleke ingane lungisela naye khona nangu ngoba uzinhle sengitshela wami. iqiniso ukuthi wahamba Nangu uzinhle wami mulungisele. ema Ya akamlungisele akamlungisele. Uthini? Hayi kwafanele ngimlungisele ngempela. Awusitshele kwemalandela Inzima le nkinga leyabhekene nayo. makulungiswa sivele siyilungisele ingane. Ingane ifuna ilungisele. No. Ngeke ngikwazi ukulungiselwa wena ngoba kuwe wena usona isibongo sami. Naku- Usowami Baba, wena, ngiyakuzwa ukhuliswe ngenhliziyo, yimina, yes. uyingane yami. Nangu Ukhuliswe mina- Ngeke zize kulunge phela kaGumede ngeke zize kulunge. Funa lapho kambatha. la. Bamba. Okay. Vele ngubo kuyombatha. Okay, babugumede nisandawonye nomama wakho. Sisifithi phela isithandwa sami leso sokuchabuza masibe Sebahlukana usuke wena kungenxa yomntana wethu. Kodwa bahlukana indodakazi abasathandani Ey mina angazi noma uzobe sayikhumbula noGumede lento. Kusasa nje angazi noma uzobe ukuthi ke kwafika thina sakhuluma ngibona. Okay, babugumede yini sithini? Kwenzakalani la? Nina nize angiyazi inhloso indodakazi mhlawumbe engakuchazi indodakazi inenkinga. Oh yeah. Yani inkinga. Indodakazi izinto zazo ihambeli kahle. Ngobani? Nanguni unina uyabona lo uyena owazi kahle ukuthi ngempela ngempela kwenzekani ngengane. Okay, Zinhle, ngingathi ubaba wakho uzobe umchazele mhlawumbe emkhuluma umkhuluma ngesinye isikhathi mhlawumbe kusenje Akufanele ingane iphathwe kabi. mase seserathi. Akekho umuntu ozophatha kabi ingane. Kodwa mawami mina into engiyicelayo njengoba so sesocela indlela. Ngicela angazi ngizokwenza kanjani. Kodwa nathi singangenelela ukufuna lowo mbatha. Futhi uma ukuthi uyasaba ukobhekana ne ngoba nje ukuqala ezinhle mina mangicabanga kufanele ebikele umndeni waka wala ekhaya kwaGumede Kwagumede. ukuthi kunesimo esikanje Ophakathi wakhe. mhlawumbe wayacela ecela abafowabo Ophakathi ubaba wakhe. ubaba wakho acela abafowabo kuhlalwe phansi kuqale kube i-meeting yala nichazele kahle umndeni ukuthi into ilana lana la. Ngizoyithatha kanjani ingane yami ngithi akuseyona eyami. Ngicela ulalele Okay, ngiyacela baba. ingane kuzoqhubeka kuyindodakazi yakho. Kubuhlungu Mhlawumbe la mhlawumbe mase nikwenzile lokho-ke Zinhle nakuhlanganisa umndeni cathi ubaba wakho nje uzomchazela kahle kusasa. Ingane yami. Ese-right. Yeah. Eyami. Afonele abafowabo niba ebabize nihlale phansi nikhulume uchazelwane ukuthi kwenzakalani. Futhi noma udaba ungalibeka wena ukuthi uhambile kanje and uze wabiza abantu beNyoni TV ngoba uma wakho bengafuni ukuthi ukhulume naye. Kodwa sengathi And ngisizile Uma ngoba manje shuthi iqiniso ngoba ngilazi ngabe ngangazi Yeah. mina Kodwa masibiya yini lento oyenzayo? Okay, Gumede, okay. Masibiya Masuka ngempela lapho-ke sesingangena sesingabuya-ke nathi singenelele mase kuyiwa kumbatha. Kodwa masibiya yini? Futhi uma kulombatha akatholakali thina sokwazi ukumthola ngendlela yethu. Ingane yami le. Ingane yami le. Ingane yami le. Ingane. Malande. Uzolunga baba. Malande. Ngoba sekukhulunyiwe. Kulungile. Kodwa masibiya. Kwa Ungenza nje. phakathi wayo. Hayi xola xola baba. Okonakele ngomlomo kulungiswa ngomlomo baba. Ubonakale ngomlomo ulungisa Hayi, umlomo no, no. usaqhubeka usasho No, njalo. ngicela sicale nendlela. Ah, ukuthi Ngicela sicale nendlela. Gogo, akukhona kotekwini. Bazohamba ngeke bafike ngani? Hayi ngibarequestelile bazohamba nge-Uber futhi. Oh, uzobafaka kwi-Uber. Yebo, uzobafaka kwi-Uber. Bengaxabanike sesihambile. Hayi, Bamgumede ngihlala phansi babe sisibongile. Ah, kodwa malandela ulandela inkomo zamadoda. hayi bayazolunga. Ah, Angibongi mina.